Abantu babhekile, abomakhelwane nabantu nje estradini babhekile ukuthi hayi, lo, hawa lo, abamthandi, akunathando. Wazi ukuthi la kunganathando khona, umntwana uba yi-victim everywhere. So because la ngikhulele khona bekunganathando, lento le ya-escalatela kubomakhelwane nasestradini. So mawuhamba endleleni uzohlangana nomfana ozokudonsa. I remember elinye ilanga bengibuyothenga ePitori, sidla amawutwana, ngazi. Phela. So mangihamba lapha before ngihlangane nomunye ubhuti, wathi uyangishela, ngithi a wake wabona uma une-stress, isikhathi salezi zinto awunazo. Lo bhuti lo kanti uyongilandela, mina angibheke emuva, ngibheke phambili. Loya makaceda unginikeza imali, ngiyifake esikhwameni. Lo bhuti lo ungibhekile. Mase ngisesigangeni, ngiyezwa ngiyasindwa la ngemuva. Mangijika ngibheka, ngithi lo bhuti lo uphethe umese omunye, a sharp knife. Athi le khona la kule damu, idamu le, idamu kodwa belinganamanzi. Athi lala khona la. Lo bhuti lo yawazenzela ngami, wangidlwengula lapho. Makaceda wathi ungavuki, hamba.